Production. Ayiyo baba, ayiyo baba. Ngingabela manja, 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 ngingabela manja. Baba, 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 baba. Awu baba nami ngicela ungisize, ngifuna ukushintsha isimo sasekhaya. Uma isister uno-degree kodwa uhlele ekhaya, kanti baba kumelela abanjani na? Yebafetha ngesiphakameni siyopanda, sekele okuningi sizokubona. Mama uhlezi ethi kimi ngingabela amandla, kushe njalo kuze kudabuke isokisi. Ngingabela amandla, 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 ngingabela amandla. Oh mama nyabulela, wangiseka when they tryna put me down, wangivikela njalo mangikhala ubuzisula mihla namalanga uzama ukuja. Khange silale singajile, thandaza kubawo asulele, kanye nezinyanya zisikhanyisele silwe nale ndlela.